wethu sinomfundisi uMlambo abanye baqala ukumbona cishe ngibe nochuku ngithi abaqala ukumbona abangasonti bayaqala ukumbona bathi abanye mhlambe bafika ngekho ngimbiza ukuthi uyindodana enxa ezinto zenhlonipho angikhombe zona nokungisukumela njalo nangimbiza kule Sunday kuye kwahlala uthi biza uMlambo azojika kule pulpit. Yes, angimtshelanga ukuthi azokwenzani, ngimtshele nje ukuthi uzojika epulpit yena uzoyenza konke umoya ingcwele afuna ukwenza. Sibandla elicela uNkulunkulu uMlambo uthi sithi inkonzo yanamhlanje umoya ingcwele sinika wena, ngakho ke uzowenza ngendlela othanda ngayo. Oyumlambo lo dali. Yes. Uthi unezindle eziningi lapha eDurban, uthi nasize eDurban singahlupheki indawo yokulala. Amen. Hallelujah. Thank you so much Mlambo. I know you are busy, but ngibonga ukuthi uziminyezele ukuthi ube khona. Angifuni ukuyisho le ndaba mara ngingayisho ukuthi every time na uceda ukuhamba abantu abasha isingisa abasijikijelayo nami ngize ngiye ku Google ngiyofuna uGagamshias. Happy ngena wena ku 2026 nemithwalo yakho uzozizwa siyayishiya thina manje siqalile siya offloader siya crosser thina. Ngena wena nezikwelede zakho ngoba labantu bakolotayo laba khona bona bajabulile wena worried la uzazizwa thina sifuna ukukhonza inkosi. Na ipulpit Mlambo uzazi introduce insizwa ohamba nayo uzena isizwele ukuthi yamukelekile ekhaya. Amen. Uliqala belibanzi ungqongqoshe wezulu gugu phila uliqala belibanzi ungqongqoshe wezulu gugu phila uliqala belibanzi ungqongqoshe wezulu ukuphila unjalo unjalo Amen. We may be seated. With our eyes closed, I pray.
Angaze ngembone okwazi ukufihla amanzi etsheni akhiye ukhiye uphathwe uye abalibona balidelele kanti ngaphakathi kunamanzi. uIsrayeli kuphela owahlangana nalo walishaya lavuza amanzi wamangala. Ayikho imicroscope, ayikho an investigating instrument or engaba nayo ability yokubuka isperm seed siba ngamathambo. See liquid from its origin, but is a human being in its outcome. The process asiyazi kodwa sibona ngabantu emhlabeni, then we can tell your doings if it is far to be fathomed by human abilities and apocal cavities, crashes and crumbles. It is true. Asazi ukuthi ke ubani ophethe ukhiye wokulokhela ulwandle kuba lingangena ebantwini, kodwa lo mnikezo okhiye ufaithful oluvulela ngesikhathi alikhiphe ngesikhathi. Hayi, ngiyakuvuma ukuthi ubani olokhela ubumnyama endaweni yabo makufika isikhathi sawo bese beyavela bunga contradicti ukukhanya. Ukuthi lo phethe okhiye uhlalaphi angazi, kodwa ngiyangibona sekusile ukuthi uphinde wavula futhi. Akabalahlo okhiye kathi barastile akusavule kube mnyama iminyaka emhlabeni. Ufaithful and diligent, committed ukuvula vale. Angazi lapho kulokhelwa khona ilanga ukuze ubumnyama bubuse ngesikhathi sabo, nalapho kuvulwa khona ilanga ukuze ubumnyama bale ngesikhathi sabo. Lona lokhela inkanyezi nenyanga ukuze zivele ngesikhathi sazo, angazi uhola malini, kodwa mayehola I'm sure uqala kuma billions ngoba uthembekile akaphuthi. On the days of half moon, we keep you half. On the days of full moon, we keep you full. On the times when stars must die, they die. When stars must be born, they are born. Akazalibali ngathi ngiyamazi okuthiwa kozela kalali, okuthiwa akaphutha kalibali. Ilona ongavumi nonyawo lethu kuba lishelele ngathi ngusimakade. Sithi silele ube wehlisa amazolo noma imvula ingekho, sivuka utshani bumanzi zivume kunetha, simangaza ukuthi makuvela ilanga utshani amazolo ayahwamuka angaphinda vele. You are too mighty, you are too wise. There is no search of your power, no question of your existence. From everlasting to everlasting you are eternal. From eternity to eternity you are God. Siyavumelana. Wena wazi ukwenza indlela kwahlonga sibe, ukwazi ukumboza umhlabathi ngotshani bungaguguleki, wena ukwazi ukumboza isibhakabhaka ngamafu ubese yaphephetha benjenge vapor angaphinda abonakale. Ungumzali wabazali, noma abanye bethu abazali bengabazi siyabazi, siyakwazi wena unabazali ngoba wasizala nathi njengabazali. Siyavuma mzali wabazali bethu ngumzali nakithi. We take jubilance and pride to be born and to serve you. Thank you, Holy One. Phefumula ke mphefumulo waphakade. Let your word live the Bible. Let it become a thing in our lives. Asibona izinto ziba izinto zivele emazwini akho ngoba vela engamazwi, phakathi kwamazwi kuvela izinto. Release the things through your word and release us from words and make things become things. We pray now and forever in Jesus' mighty name. Indli yonke ithi amen. Singamshayela uNkulunkulu izandla. Bless the Lord. With a degree of honor and a voluminous humility as I pay my homage to our old man, to our mother,
want to submit and to honor our bishop and our father. Thank you. Cela simene ngezinyawo and honor our parents. Sibashayile izandla. We honor. Amen. Amen. We may be seated. Thank you. To the entire leadership, pastors in the house, omama no baba, intombi neinsizwa abaqala ukusivakashela bazokhonza nathi namhlanje. Feel good, feel welcomed. We are in the presence of God, your Father, my Father, and our Father. Want to respect our worship team. Siyabingelela protocol, ushers, media crew. Egameni lomfeli nomsindisi uKristu Jesu inkosi yamakhosi indlu yonke ithi amen. Sifisa ukuthatha leli thuba sibonge kubaba nakumama ukuthi babone kukuhle emehlweni abo nawenkosi ukuthi sibe phakathi kwenu to extol and to exalt the Lord, worship him with you. I'm traveling with my little younger brother, Umusa Owagamlambo. His father comes after my father, so he is my dear brother. Brawam, awuphakamenge nyawo. Amen. Amen. Manje ke sitho lesigqoke kanje ngoba lapha besishumayela khona kuthiwa all white kanti bekufanele ngiqede ngishadise futhi khona. Manje ke ngitho lemshade nami sengithi I do, ngakhumbula ukuthi I don't. Siyabonga kakhulu. Ngicela ukungathatha isikhathi senu nje, if you can give me your undivided attention for the next 15 minutes. Uma sifike ku-20 ngiyobe ngikubhanselile. 15 minutes. Umuntu omdala mayefona, I told him I have various engagements. Kodwa ngoba ubaba kimi ngathi ama engagement bazongilinda. So that's why we are here. Baba, at any given time you call, don't hesitate. At any time you call. Ngoba singabantu bakamoya asifundeni ivesi leli esilivulile. Ngifuna ukuchecka nje ukuthi sivule liphi. Matthew chapter 21. Let's zoom in through 1 to verse number 3. Uthembi ukhona ithenda ise on. Oh, Uthembi uresignile. Oh, thank you. Kwathi ukuba basondele eJerusalema sebefikile eBethfage ngasentabeni yeminqumo, uJesu wathuma abafundi ababili wathi kubo, hambani niye emzaneni obhekene nani, niza kufumana masinyane imbongolo ikhulekiwe netholeli nayo, zithukululeni nizilethe kimi. 3. Uma umuntu esho utho kini anothi inkosi yazidinga, uyakuzithumela masinyane. Amen. Amen. When they approached Jerusalem, my brother there, can I use this microphone or you will tune this one? Please. Thank you, sir. When they approached Jerusalem and came to Bethphage on the mountain of Olives, Jesus gave 2 disciples a task. He said to them, go into a village over there. As soon as you enter, you will find a donkey, underline a donkey tied up, and a colt with it. Untie them and bring them to me. If anyone says anything to you, say that their master needs them.
May God bless the reading of his word, and the church say, brothers and sisters, Emin namhlanje, as my dear old man summoned me, nanka mazwi uNkulunkulu awabeke enhlizweni yami, lapha engisuka khona bengikhuluma ngamazwi aku Psalms 34. Amazwi aku Psalms 34 ungawavula uzowabheka ekhaya. I'm not sure why I'm even alluding on them. Abhalwe uDavide, isihloko sakhona sithi uDavide ezenza umuntu ohlanyayo. uDavide ku Psalm 34 ubalekela uPsalm 34 uhamba no 1 Samuel chapter number 20 or 21. uDavide balekela uSaul wabanjwa amaFilisti, wasezenza umuntu okhula ngekhanda, wascratch ifloor, wadlala ngomnyango, bamthatha bamsenkosini yamaFilisti, bethi nangu lo muntu owabulala uGoliathi, wahlekisa ngathi sesimbambile. uDavide wavele wabhala amahubo wathi, I will praise the Lord forever. What his praises shall continually be in my tongue. My mouth will profess his greatness and goodness. Atababheka kuye ubuso babo bakhanya. Usho bayam interrogator ithi Nkosi ningilethela umuntu ohlanyayo, ngishoda ngabantu abahlanyayo endaweni kanti uya escape. Wena ophunyukile awuphunyuka ngobe ukwazi. It was the grace of God. I was ministering on Thanksgiving. Uma ningizwa ngiphambukela lapho ningaphathe kabi ngiyoba ngiphambuka ngoba kugcwele Thanksgiving in my heart. Where we are reading, brothers and sisters, is in the book of Matthew. A tax collector is writing to us after taking people's tax, after collecting money. Uthi ngelinye lamalanga uJesu purposed in his heart to go to Jerusalem. Utima ezongena Jerusalem wafuna inqola imoto transport ezomngenisa Jerusalem. Ni khona bazalwane? I-transport ayidingayo kumele isuite the posture, the position I resumayo yena I assumayo as a king. It means it must be elegant, it must be expensive, it must be posh, it must be exceptionally super excellent. Kodwa wavele wathi kune transport esengqondweni yami enginesho ukuthi noyakhile ngeke acabanga ukuthi ngayigibela mina njengenkosi. Ngicabanga ukuthi mangiyongena enkazimulweni ngizoyishiya iPorsche Cayenne, ngizoyeka iFerrari, ngizocela ukugibela imbongolo, and nale mbongolo engiyifunayo iboshiwe. I will try my level best. The transport engiyifunayo is not even mine, and akusiyona yami nje, iboshiwe, iboshwe in the village. I suppose in my heart, Papa, Mama, I believe in my heart, if it was me, I was gonna look for at least a Maybach. Bengizofuna the most expensive Mercedes, a Maybach, bese ngifuna i-entourage ezohamba ngeimoto etshengisa ukuthi I'm going to glory. Go to Jesus, what if I have to go to glory, I must find the lowest of them all. Uma ngizongena enkazimulweni angifune the undermined, the marginalized, the maligned, the ignored, the dejected, the rejected, the underused, the abused. It is me coming to where you are seated, please. Utu Jesu mangzongena ebukhosini bami for my own honor, glory, pristine and grandeur. Angifune into engafunwa muntu, engathandwa muntu, and I'm not even sure if yona iyazithanda.
And normally njalo ma efuna ukuziphakamisa ezophakama akafuni okuthandwayo ufuna okungathandwayo ukuze ngakho athandwe. You just missed my point. Uma ezongena enkazimulweni ezongena etsakane ngeke ayolanda umlungu omhlophe from America uzofuna umuntu etsakane okhulele kwi-bedroom, i-bedroom A1, a-bathroom, i-bedroom a-bathroom ibe yi-TV room, i-bathroom a-bedroom TV room ibe yikhishi, ikhishi eli-bedroom bathroom TV room kube yona ndawo ephelele ukuthi magneta kumiwe ngezinyawo athi mangizongena ngivezela abantu that I am the master of it all ngizomfuna emjondolo kuhlekiswe ngaye bese ngimbeke etafuleni namakhosi. Nkulunkulu wezimanga menzi wokuhle wena othathoku jwayeli ukwenze nzulu zinkanyezi nalilanga zifaka zela mhlaba wonke mhlaba namazulu ma ezongena eJerusalem sengiyavala wayibona iglory yakhe wathi angangeni ngedwe enkazimulweni angene nento elahliwe. He is God. He has got all the powers to choose whatever. He chose the least expected. Mhlawumbe usuke ngakhuluma ngembongolo ngeke ukukhuluma ngawe wena bewungenjena. If it was not for his mercy uthi mayengene enkazimulweni angene nawe wena bewungenjena. Singathatha before wakho sithatha after. You have changed. Ngapha ngathi imadlanga commission ibhizi nembuzo ngithi mina bewungenjena. You are the witness yokuthi bewungenjena. It took God from grace to pull you up. Uke wasukela isigebengu noma wasukela isigebengu ebhekwe enkazimulweni sathi no, when you enter into your kingdom remember me. Wathi namhlanje osigebengu ngiyangibabheke ngihamba nabo wena sigebengu ngoba you acknowledge me in my agony ngiyongena nawe. Sangena embusweni zashiya abashayilimi sangena kuthiwa nasi isigebengu sifa kanti sesingcwele. Mayizongena eJerusalem wafuna itransport. Ufuna ukukubuza umbuzo, can you be the transport for God ukungena emndenini wakho? Ungaba na i-vehicle, a possibility of God ukuthi angene ekhaya ngawe kodwa kulula ngoba ipride yakhe ikwenza ekhaya bangakwamukeli noJesu wakho. Angizame kanje namndeni usafuna ukungena namanje ushoda ngembongola angagibela kuyo. Angiphinde usafuna ukungena emsebenzini ukuthi usukuphuze nama colleagues akho akasayitholanga imbongolo. Uyafuna ukungena ukuthi emsebenzini nintshontsha nonke nama colleagues akho bakwazi njengomuntu ongakholwa ngoba sitshontsha sonke ngeke uJesu simbone ngawe. Partner in crime, partner in corruption. You can't tell us about your Jesus. Untshontsha naye. Thina sitshontsha singenaye kodwa sitshontsha ngendlela efanayo. I'm saying usafuna indlela uJesu yokungena lapho hlala khona. Kodwa ngoba bazazi iskandal zakho bathi singcono kunawe. You have deprived Jesus a transport yokungena. Umncishile inkazimulo. Ufuna ukungena ebantwaneni bakho. Kodwa abantwana ngebamamukele ngendlela wena okhuluma ngayo kubo. Wena uncisha uJesu indlela yokungena.
Ngithi uJesu uyafuna ungena kubazali, inkinga ingane noJesu. I-arrogance ekuyo. Yenza abazali bathi uma lento ivele esontweni, yakwasontolela. You have just deprived the heavens an opportunity to flare its own splendor into your family. To dissipate the wickedness of the enemy. To demystify the evil one that glorifies itself. Angiqhubeke mhlambe ngivale. Ma engene eJerusalema wafuna imoto ongesiyona yakhe, transport ongesiyona yakhe. Nale ayifunayo papa iboshiwe. Ngane ngilalele sengiyavala. Le mbongolo ayifunayo ayikhululiwe, ufuna ukuzikhulela yena ukuze ayigibele yena. Akayifune ukukhulwa usomebody else ngoba iglory iyobelawo lo muntu owayikhululayo. At least bakhona abanami. Wavele watshela abafundi ababili, watch carefully ngoba lapha engiyakhona mhlambi tennis oyithatha, it won't be nice in the house. Mhlambi won't remain seated like this. I will take a very sharp bend with you in a short while. Ma eqeda ukukhuluma nabafundi worshippers uthi hambani niye village across nizofika, watch this, imbongolo eboshiwe in the village. Ngokwami, in my school of thought, bengicabanga ukuthi uzothi nizofika e-village nithola umuzi wakwamkhawane nifike nithola imbongolo eboshiwe. Akawusho umuzi uthi imbongolo iboshwe in the village. Okungenzeka ukuthi le mbongolo iboshwe umoya wase village. But ngiyabuya asiyeke. Asiqale la. Uthi nizofika imbongolo eboshiwe nenkonyane yalo bese ithi nizikhulule. Let us think for a minute before we pray. Nizofika imbongolo, akathi nizofika izimbongolo eziboshiwe. Uthi niyofika imbongolo eboshiwe kodwa bese ithi nizikhulule. Mina ngivela kwaNongoma kusekhaya. eThekwini nga-adoptwa khona. eThekwini ngifike by mistake, eGoli ngifike by mistake. Manje iZulu ngiyasazi. iZulu sithi nizofika izimbongolo ziboshiwe nizikhulule. Leli lithi nizofika imbongolo iboshiwe nizikhulule. But before nizikhulule bese sithi nedlayo eduze kwayo umntana lo bese sithi ke nizikhulule. I thought iyodwe eboshiwe kodwa mase banizikhulule ngenzeka nesibili boshiwe. Ngifuna ukuvala manje ukuze sithandaze. Watch this. My school of thought says kuboshwe unina, ingane yayekwa yazibopha ngokuba seduze kamama oboshiwe. Yabona umama as the ceiling yokuthi no one can go beyond this. Noma mina ngaboshwanga, let me stay next to my mother who was bound. Iboshwe ngokubona ukuma wayeboshiwe nayo yasifaka ekuboshweni komzali. Idle eduze kwakhe. Meaning ayiziboni ingaba beyond ukuboshwa komzali. Mawuyibuza ithi ngaba la ngoba umama waboshwa. Mawuyibuza uthi why ungayifa ithi ubane ekhaya owake waba ngcono ngoba noma wami uboshiwe. Mawuyibuza why udlala ithi ngizobuya ngidlephi ngoba nomzali wami udlala. Ngikhuluma nomuntu namhlanje ekseni abazali bakhe bami ndawonye naye umeduze kwabo. Mawungambuza why abuzothi abangisupportanga esikoleni. Mumbuza why uzothi no one to finance my dream. Akaboshiwe kodwa uhlele eduze kwababoshiwe naye useze wasibopha.
Watch this. Lembongolo ayiboshelwa emzini kuthiwa iboshwe in the village. Number one, it can tell us iboshwe umoya wase village. Ngizokhuluma kambalwa bese ngiyathandaza. Kuyenzeka usuke village ube seTsakane kodwa uboshwe njengase village ngoba umoya wase village ukulandela wazokufika eTsakane. Angizame ngapha. Kuyenzeka ube setsheni kwepool basinda bangenayo welokhu babuka ubashayela izandla kanti ubanjwe into esuka ekhaya yazobambela in the place of possibilities. Ushayela abantu izandla wena ushayelwa umuntu ngoba lapho khona akuye kuphambili ubanjwe into yasekhaya. Awuthi ngizame ngapha. Kuyenzeka ube sendaweni ye miracle wena ungabi nayo kanti awubanjwanga lapho khona ubanjwe lapho osuka khona. Lapho osuka khona kukhona ogoqozayo athi ngoba washiya emakhaya waye edolobheni akungalungi nasedolobheni. Ngithi ukhona osemakhaya ohlele efusini ugobela wendawo obhizi ngomndeni wakho othi akubanje umzali kubambeke nengane akubambeke ingane kubambeke umzali njalo ebusuku uyakhwifa. Lento lwanayo ayiveli in the suburb. Lento bhekene nayo ayiveli in the city. Ivele lokshi ivela in the village. Yakubamba yakulandela yazokubamba eTsakane. Abanye abaseTsakane bayaphumelela wena ukhona uphumeleli. Asingathi iTsakane inkinga, asithi lapho vela khona kunentambo kuboshwa ngayo umzali kubopheke nomntwana. Bonke abazali ababoshwa kwaze kwabopheka abantwana babo. I'm standing here ngikaka umzali ngikaka umzali owaboshwa kwaze kwaafektheka nabantwana. Ngithi in the name of Jesus mene taken kulento ebophayo. Ngithi egameni lalona wasifelayo ngikaka bonke abazali ababanjwe i-village spirit. Ngithi wena moya wase village oslandela in the city, oslandela in the suburb, oslandela in the location, hear the sound of my voice. Not by power, not by might, I rebuke you. It is in the name of Jesus. Ngimemeza bonke abazali ababonjiwe, bonke abazali abapheshethwayo, bonke abazali abathakathwayo. Noma ngabe bathakathwa umnikazi wasendumbeni, noma ngabe bathakathwa obuke esibukweni akwazi isibokwaze kumzali, noma ngabe wathakathwa okwazi ukushaya ikhwela emakhaya liqale endlebeni usemsebenzini, noma ngabe baboshwe ilona okwazi ukukhwifa athi bese umzali anyukele high blood pressure. Aya ngithi mina noma ngabe omahasai siboshwe izinto zozalo, izinto zolibo, lineage situations and bloodline predicaments, but I have risen as a son in this house. Ngithi egameni lika Jesu mene to you demons, mene to you devils. Ngithi lono namandla okwenza bakakhulu abazali bethu abaqaqe ikweletini, abaqaqe kwi high blood pressure, abaqaqe kwi arthritis, abaqaqe osizini nasenhluphekweni, akabaqaqe ebhodleleni, abavalelwa kulo akabakhiphe intambeni, ababoshwa ngazo akabakhulule emsamo, ababanjwa kuyo akahlakaze ama-altari abashiselwa wona. I pray olabashandaya kemenda ndayo ngithi bazali bethu be release, ngithi abazali bethu abakhululwe. Lento yenza abantu bazonda abazali bethu bese beshaya nathi siyayisusa. Lento yenza abantu banyanya abazali bethu bese bethakatha abantwana silwa nayo. Wena madimana nasabelo aninamandla phezu kwabazali bethu,
ilabayanda la baba shataya skelele bo shanda la baba yada sikulabazali osizini enhluphekweni siqaqa imali yabazali yavalwayo sibiza inhlanhla zabazali bezantshontshwayo sibiza izibusiso zabazali ezadukayo noma ngabe umoya corrupt ondiza silele noma ngabe umthakatho omubi ondiza ngesinkwa noma ngabe umthakatho omubi ondiza ngomshanelo noma ngabe utikoloshe abamnikeza isibongo sakini noma ngabe umamtsotsi abamnikeza igama likababa wakho noma ngabe oshabalozi abamnikeza igama likama wakho. I'm standing here on this very day. This is the day that the Lord has made. Your mother must be free. Your father must be free. Kula mabhada abhekene nawo kulezi inhlamba thukwa ngazo ngithi mene deken wonke imimoya silwa nayo thina silwi nabantu silwa nemimoya ngegama likaJesu. Bathi umbhalo encwadini kaEzekiel athi ngabona amadoda amane ephethe izando ngathi ezani lezando bathi lezando ezokuphahlaza onke le mimoya emine ehlaba abaphakamayo athi kunamadoda kunezimpondo ezine eziphakamile uthi noma bani ophakamisa ikhanda simshonise phansi. Ngiyathandaza lento yenza abazali bashone phansi. Ngidonsa isando esikamoya, ngidonsa isando senkazimulo ngimema samweni ngithi noma yini esikhathaza abazali for the longest time ngithi in the name of Jesus ayiwe inenemendiananamayada noma ngabe yini ehlukumeza abazali bethu over the years ayife njengento ngaseJericho asiwodloke noma ngabe imithi yabathakathi ayiwodloke lapha bavalelwe khona abazali sengiyabavulela lapho kwavalwa khona sengibavulele lapha babanjwa khona sengibaqaqele. It is in the name of Jesus. Bazali siyanthandazela, be free. Ilata mandala babayada sheketela babayada ikamandala bayekete kaba mondra bakasiketea mama ngabe kwancwaje impahla zabazali siyazimbe mathuneni mama ngabe kwanqitshwe izithombe zabazali siyazimbe mathuneni mama ngabe kwavalelwa i-breakthrough yabo simi njengabantwana sithi wena Satan ukwenzile kwakufanela but not again in the name of Jesus. Sithi not again in the name of Jesus. When unomzali la endlini start praying for your parents. Uthi baba khula abazali bami enhluphekweni ekufeni esonweni ezifweni ezidla abantu abadala. Can I hear you open up your mouth and pray for your parents? Kulumsebenzo wenzayo kule ndawo yebo ngiyabona. Thandazani yekani mina, thandazani khulekela abazali. Uma abazali bephila bathandaze ukhulume noNkulunkulu concerning your parents. Lento esibhekene nayo is parent orientated. Mkhulu umsebenzo wenzayo kule ndawo yebo ngiyakholwa. Elabashanda elabasa inani yanekemai shkelele bosiyekete yaba. Out of hatred they bewitched our parents. Out of envy they crushed our families. And out of jealous, my God, they have sabotaged
our parents' breakthroughs, but here we come as an army. We come as a troop. Size njengempi. Sitabakhululwe. Anginizwa mndeni nithule. Anginizwa nithulile. Khone nemehoshanda. Zida dabako shatai. Kuthe makuphela amandla am wangibonisa wakagcwele ngaphakathi kwami yebo ngiyabona. Set free our parents, loose their chains, give them another chance. Heavens reconcile with them. Kedadabasha. There's an army rising up. Telekemai. Please be seated for a minute. I want to show you something else. So we pray. Break every chain. Break every chain. Break every chain. Yeah. Break every chain. Break every chain. Break every chain. I want to show you something. Please be seated for a minute. Lo muntu obophile wazi le mangibopha umzali yobopheka nezingane. Izingane zozibopha zona ngoba zibona umzali ebophekile. So itarget ukubopha umndeni. Ingakho uJesu athi ngiyoshaya umalu kuyo isitha soshaya umalusi. Kuyohlakazeka izimvu. The target izimvu. Kodwa the best way mawushaya izimvu ziningi kakhulu. Kodwa mawushaya umalusi izimvu zazibalekela. Noma ngabe inzondo anayo ngomzali. Noma ngabe yijealous anayo. We cut off that jealous. It won't affect us. He is here, moving in our midst. I worship him. I worship you. Yes. You are here, moving every life. I worship you. I worship you. You're way maker, way make, promise keep, light In the darkness, my God. my God, that is who you are. Watch this. Watch this. Umbhali give us an indication ukuthi iboshwe a village lo moya wasekhaya owenza wonke umuntu afana angaphunyuki ukulandele noma sewusesentini wakulandela etsakane ekhabe usquatter nala in the place of possibilities we are squatter. Do you think it's normal? Mzobuya ngenye Sunday isiqedele. I want to give you something to think about. Uthi ke nizikhulule. Okungenzeka ukuthi nengane naye iboshiwe ngoba obophayo uthi uma ngayike ingane ingabo ikhululiwe izokhulula umzali wayo. So angibopha umzali ngibophe nengane. Ungacabanga ukuthi ngoba umzali enama challenges you are not the target. You are the target. Fanele kushaya kumzali ukuze kushaya ama finance okufundisa wena. Ucanga ukuthi yini enza umzali abe nemali yatshwala ngabi nemali yokufundisa wena.
I-target uwe. Amina sign. Manje amakhamera yangibuka bengizothi ucawuthi nenza ukuthi umzali abe nemali yokuba neintombi nomama abaningi kodwa ngabi neyokusupporta wena. You are the target. Manje ngimazi uma uyi-target indlela obehave ngayo nawe uyayisupportaja. You just missed me. Ngithi wena ngendlela oyi-target ngayo sengimangazwa ukuthi ngendlela nawe uphila ngayo uba vulnerable as exposer. Beku-right exposer umzali engakusupport. Now support. You hate yourself so much that you can live without God. All right. Kusho ukuthi makuthiwa nizikhulule, kusho ukuthi kuboshiwe umzali kwaboshwa nengane. Ufuna ukuthandazela zonke izingane eziboshiwe ukuze ingakhulula abazali. You are the primary concern yesitha. Kuthi wena uma ungagraduate le Jonda izobhidlika i-double story zone. So akushaywe nawe. And lokhu uzibuza ngishawelani ngingenalutho, ushala ukuthi uzoba notho. Lokhu uzibuza ngoba ekhaya siyahlupheka, nihlupheka kwamanje, kuwe kunengcebo yokwenza lo mndeni ucebe. Manje fanele kushawe wona nengcebo. Angisoze ngakhathazeka ngoziphilela ngomthandazo ethanamasa yoki mihla yami ngoziphilela ngomthandazo. Uthi-ke manje ifika siboshiwe nifike nisiqaqe makukhona umbuzana nemtshela ukuthi it's none of your business. Umnikazi wazo uyazifuna. Let me close. I came today under our bishop's call and anointing ukuzoqaqa eziboshiwe. Bese ngitshela amadimoni ukuthi uNkulunkulu uyayizidinga. Noma ngabe zidelelekile emehlweni asevillage, zinto yokuboshwa kodwa emehlweni akhe izinto zokungena eJerusalem. I'm praying. Ngithi noma ngabe endaweni udelelekile kodwa emehlweni akhe usuitable ukuthi angangena ngawe. Ngiyakukhulula in your nightmares. Awulali uyacindezelwa. Lesandla sicindezelayo ngithumela umlilo kuso. Ngidonsa inkembe evutha amalanga bomlilo. Ngicela ukunikezwa inkembe ecwile egazini lika Jesu. Ngiza lapho hlala khona mangathatha iflight ngiyekini kuzoba late. Ngono ngivele ngigibele kumoya. Ngiyoma over the roof of the house olala kuyo. Ngikhuze lento egijima phezulu kwendlu. Ngithi kuyona your days are over. Kinani ashapa. Pekenani masa. Ngifuna ukuyesangweni lakini nyoma against le nyoni ekithi meke yakhala kukhuluma umuntu ekhaya. Lalela wena nyoni, be silent. Ngifuna ukuye emsebenzini kulabo abahlelele uzunge lokuthi uxoshwe unfairly without a cause. Ngithi uJehova kadonsa umkhono wamandla akhe. My God, njengasemhleni yasemandulo abahlakaze besaxoxa. Abenze bashane bodwa, bagwazane bodwa, bathakathane bodwa. Bese ngimabheko office ngithi mene teke no farsi. Endumbeni lapha bagida khona benqunu bebiza ingane zakini bebiza wena bebiza abazali bakho bethi you shall not see 2026 ngibheka khona ngomoya one shane ngimimisikitia ngithi akwehla umlilo okwehlisa uElijah
wehlele endumbeni ishindumba ibonakala ivutha ona kemaya makuthi baphethe isithombe sakho ngiyasikhulula isithombe abasiphethe abathi bavule endaweni ehlela kuyiso bafike singasekho makuthi ibhodlela abathi ba-all-checker bafike hlaphazekile lahlephuka laphahlazeka makuthi ifinda abalibopha abalifike liqaqekile. If it's a locker abayilokha balahle ukhiyebo kuyivula ngiyayivula ngegama lika Jesu ngiyayiqhekeza ngibiza uPalperazim ofohla njengamanzi amakhulu ngithi mene tekena may your family be free, may your soul be free, may your life be free from a spiritual partner, from a spiritual wife, from a spiritual husband. Let it be free from arthritis, from high blood pressure. Let it be free. In Amaziata Labaka Shatan, as many as now. Doda Dabako Shatai. Because He is good and His mercy shall endure. Ngikhulume nawe ngithandaza. Makhona ogeza ngaphandle komuzi wakhe enqune ethunyela ukuthi adunisele umuzi wakini bese kuba mnyama namanzi ageza ngawo wamxhopha ngaphinda abone. Athi avula amehlo athi awasavuleki. Umbhalo encwadini kaEzekiel, I'm looking for the chapter, uthi abathi bekhuluma ulimi linamathele emlonyeni bengasakwa lona okubiza ephephetha ethi sibongile akumosheki into zakho akathi uthi sibo ulimi linamathele. Ngeke ngabona uZakaraya ebuza ingelosi kuyokwenza kanjani athi ingelosi the best thing ukukuvala umlomo ungaphindi ukhulume ayivaleki imilomo yabakubiza ebusuku ezintweni bekuphephetha seeking for your disaster and your downfall. I pray in the name of Jesus, in the name of Jesus. Baba ngiyabakhulula imisebenzi entshontshiwe basala bengasebenzi bona. I-contract ebibheke kuyena yanikezwa somebody else ngoba enomzimba omuhle okulala noqashayo ngiyayilanda. Ngilanda imoto yakhe ebideclinewa, ngilanda imortgage yakhe ebideclinewa, ngilanda ibasari ebingamvumi, ngivula ispace etertiary. Ama points mina ngiyazi ukuthi awamvumeli, but I've seen you doing it before. Hey, ngimemeza usibongile lapha ngithi ngiyaphephetha. Ngicela ukuphephetha usibongile. Maye khona usibongile ezela kimi ngicela ukumphephetela ngezulu. Baba ngilanda abantwana bakhe abadukile. Ngilanda into zakhe ezithunjiwe. Nginqaba nomndeni wakubo, nginqaba nomndeni wakhe. Ngithi amathuna abambelwe wona awavaleke ngangeni bona. Owambile akuncwatshwe yena kuvaleliswa yena. In the name of Jesus. Mina ngiyakuthemba, mina ngiyakholwa, mina ngincike kuwe wona uyisithandwa sami. I pray. I pray. Phakathi kosibongile ngifuna odla imedication. Ngifuna odla imedication phakathi kosibongile. Ngifuna ukuphephetha ukufa. Ngiyithama nami ngizwa kusho njalo lapha ealtar kuthi bengithi ngiya illustrator bengingakhulumi ngosibongile mikamaya thalabasa ukhona odla medication athi nje isandla kanobabili ngifuna ukuniphephetha ngezulu ngixosha isifo sibuyele kobophaye village sidla abantwana bakhe lokishini siyovala umsebenzi wakhe esentini.
sesiqedile. Timer sengiqedile khehla. Sengiqedile. Ona maya thalaba koshata. Noma ngabe kwakhiwe i-altari somewhere. Kwathiwa sonikela kule altari umndeni wakuba ungabi right. Siyawuletha inyoni, siyawuletha ijuba, siyawuletha inkukhu njalo makuchithwa igazi umndeni wakini uyehla. Empi ni sotini umasi tani kamia